Bafowethu, sanibonani ma-Afrika. Ake ngilungise naku ukukhuluma kungaze kuphume esandleni ngoba ngiyabona ukuthi kuyaphuma esandleni manje. Yabona bafowethu, njengoba ngila ngikhuluma ngefoni yami, amadatha engiwasebenzisayo amadatha ami. Angiphoqe umuntu ukuthi angilalele, ongafuni ukungilalela, ongafuni ukuyibuka le video, ilungelo lakhe. Kodwa ke bafethu, ngendlela manje osekwenzeka ngakhona, sekungathi manje ngicela umuntu ukuthi ngicela ungiboleke ifoni yakho, ngifuna ukwenza ivideo, noma ngicela ungitshele ukuthi ngikhulume ini ku video. Yabona bafethu, njengoba ngila ngasemambatheni ngesibongo ngihlale ngikusho lokho. Yabona, engikukhulumayo la angifoste umuntu ukuthi angilalele, angiphoqe umuntu ukuthi angilalele. Yabona bafowethu, kunobaba la abamaNazaretha, ngishilo ngathi angeke ngisashisha isibongo somuntu negama lomuntu noma igama ayibiza ngalo ku social media. Uyazi labo baba ngendlela besithuka ngakhona, noma mina ngendlela mina bengithuka ngakhona uma ngabe sikhulumisana lana mayelana nenkolo, bashiya bayikhohliwe. Ake ngithi nje abafowethu nodadewethu bonke abangazalelwanga emshadweni, uma bethi labo baba bazalwa yifebe, bazalwa onondindwa, bathuka abazali babo, bathi omama baba abazali bayo zifebe, omama baba abazalayo onondindwa, otikilayini. Uyayibona nje yonke leyo nto leyo. Kodwa bafowethu, angikhumbuli mina noma omunye wethu esesonga esethi wena baba usibanibani, anginikeze inamba yakho lapho, unginikeze location, ke sibonana ubuso nobuso mina nawe ke sivele siqede lento le. Hayi bafowethu, iyaphuma esandleni mayisinjalo. Yayibona, mina ngaqale ngasongelwa umKristu, waze wakhipha ngisho location yakhe impela, yena wathumela location, wangitshela nendawo yangakubo la ehlala ngakhona, wangitshela ukuthi endaweni yakubo udume ngobani, utholakalaphi, yonke lento leyo. Umsangano yonke leyo nto bafowethu, yekani ukunikeza abantu ama location ngento enganamsebenzi. La ngisefonini yami ngikhuluma into engiyithandayo ngefoni yami. Mina ngithuki umuntu mina, kodwa mina abantu bayangithuka. Kodwa ngikhumbuli mina ngisongela umuntu. Ngangisongelwa umKristu bafowethu, sengisongelwa amaNazaretha manje. Angazi ukuthi yini le ngiyithathile kubo, angazi. Noma bafowethu makukhulunywa ngamaNazaretha noma ngamaKristu la ku social media, sekumele sivala amehlo sishaya ngathi asiboni ngoba sisaba ukuthi sizosongelwa. Hayi bafowethu, animeni kancane. Le eqalekayo manje into engeke futhi izigcineke. Yabona, ngoba njengoba ungisongela awungazi nokuthi ngizalwapi, ngizalwa nobani. Wena usongela mina ungitshela ukuthi usendaweni ethize ubheke mina la ngikhona. Mina nginganikeza umuntu le number yakho le wena oyishilo nelocation yakho la wena ukhona, ohlala lapho ngakini, avela ilungise le ndaba. Awukucabangi konke lokho ngoba ucabanga ngomqondo. Yayibona, uyicabangela wena wedwa, ucabangela umndeni wakho, awubacabangela abakuthandayo, awubacabangela ophila nabo endaweni, ihlobo zakhe, abangani bakho, omakhelwane. Hayi bafowethu, ngiyakhuza ngempela, asiyekeleni lento. Umuntu la nomuntu sefonini yakhe. Engikuzwayo ngoba uKristu ngizokhuluma engikubonayo nami ngizobe kumbona. Engikuzwayo ngoba uNazaretha ngizokhuluma nami engikubonayo nami ngibe kumbona. Kodwa mawusozongisungela manje one on one usungitshela ukuthi asihlangane engazathi khona into yakhe engiyithathile. Hayi ngani zakwethu, iyaphuma esandleni ngani zakwethu, angifundi ukukhuluma lo ukuqamba amanga ngaloko. Ngiyacela nje bafowethu ukuthi hayi sihloniphaneni. Ngishilo ngathi ngiyayikhuza indaba yeinhlamba, kodwa still bayaqhubeka nokusithuka. Ilungelo labo, angithi ungithuke efonini yakhe. Angithi ayikho inkinga lapho, inhlamba yenamatheli. Kodwa ke mawusuzongisongela ke manje ungitshela ukuthi asihlangane, ungithumelela ama location nama phone number akho ukuthi asifonelane. Hayi ngani zakwethu, siyaphuma esandleni. Iqiniso lihle, mina ngeke ngize nginikhohlise. Ningamane ningizonde nje manje ningizonda.
njoba ningisongela nje kulungile ayikho inkinga kodwa nje iqiniso zonitshela njengoba linjalo isiyaphuma esandleni mangabe manje sifika lapho asiyekeleni ukusongelana ngoba njengoba ungisongela ungazi nginhloboni kaPende uzobheka mina wena uthi uyangisongela mina uvela ushawe impundulo ungazi ukuthi iqhamukephi qhamuka igundwane nje khona la kini ngoba ungazi ngizalwapi qhamuka inyoni nje kuthiwa kufika inyoni yafika ahlala esiphongweni kwaphela ngaye angithi yabona sekuyakhalwa kini ngoba awazi ukuthi ungisongela nje ungisongela ngane ngithathene yakho ngidlene yakho ngiyacela bafowethu ngicela ukuyikhuza lento ingaphinde yenzeke ngiyayicelela mina wakoShanda please ingane zakwethu asiyekeleni lento yokuthi sisongelane ngento enganamsebenzi akekho umuntu oholayo ngokukhuluma la akekho nami njengoba ngikhuluma la angiholi ngisho isenti kodwa ngikhuluma efonini yami ngifaka amadatha ami ngikhuluma ngefoni yami bese wena uyangisongela ungisongela ngaliphi igama yini le yakhe ngiyithathile yenza ukuthi uzungisongela hayi ingane zakwethu mina ngiyala ingane zakwethu ngiyaphika impela lalelani ke bafowethu ake ngikhulumeke kanje yabona le eyamakhehla amaNazaretha aganwa izingane ezincane angisho ukuthi bafowethu abayiyeke ngoba noma ngisho ngeke baze bayiyeke kodwa nje iqiniso lithi nabo bayazi ukuthi lento le abayenzayo ayinikeza imqondo iqiniso lilapho ke manje ngokwami mina ngowami umbono ayinikeza imqondo ngoba angeke ngithi njengoba ngiyolanda u60 years manje nginengane no35 ingane yami yesibili no30 ingane yami yesithathu ino26 noma ino27 bese ngiyoganwa ingane na18 bafowethu le ingane zami lezi ezindala kunayo ezilingana nabazali bayo sezizothi lengane step mother hayi bafowethu animeni kancane isizothini lengane kulabantu laba kulezalakazi namakhehla lezi ezizalwa yimi izothi abantwana bayo hayi bafowethu ngeke noma nikwenza kodwa nikwenza nazi ukuthi kuyabheda nani nina abazali enilambile enidayisa ngeingane zenu before nicabanga imali namalobolo nezinkomo nani ake nicabangele injabulo yeingane zenu uqala ngoba le ngane lezi ziyayenza nje lento lezenzela nina ngoba zenzela ukujabulisa nina njengabazali bazo abanye benu nize nithembisa nokuyixosha ukuthi mawungavuma ukugana lomqhiliba lo wekhehla ngoba unemali lomqhiliba lo uthi uzokulobola ngazo zonke inkomo njengoba uyitshitshi nje uphelele uyinkosazana mawungakwenzi lokho uzohamba uyofuna indawo yokuhlala sizokuxosha la ekhaya le ngane isiyenza nayo ngoba yenzela abazali bayo yenzela ukuthi abazali baye abatholele imali uthini ngale njabulo yalo mntwana uthini ngale njabulo yalo mntwana uyazi mina ngake ngezwe omunye umkhulu okhonza khona la elokuzana oyinazaretha ethi uma uyinazaretha awushefi intshebe awugundi inwele futhi awugezi ngoba indoda kufanele inuke impongo wakwayiza impongo ukuthi inuka kanjani phela lento le ikutshela ukuthi indlengwenya ivakashelwa kanye ngenyanga yingakho kufanele unuke impongo le nganeke le eno18 eno20 kufanele nje iqala ukungena othandweni iyolala nomuntu onuka impongo hayi bafowethu ngeke ingane zakwethu seningangizonda nje nithi hawu ngiyabheda kwasicimba kanjani kodwa ngeke ingane zakwethu le ngane le eyohlangana nalomuntu lo oselale nabantu abangaki yena abadala kunale ngane le for so many years njengoba eno75 njengoba eno60 years njengoba eno65 years uselale nabantu abangaki baphi lawo bantu labo alale nabo njengoba sefuna ukulala nalenga ubalaqazile bonke abasekho empilweni yakhe abanye bashonile ngibuya ngibuze futhi azikho yini izaguga ezingamaNazaretha abafelokazi abayintanga nalamakhehla la aganiswa izingane uma ngabe lezi zaguga lezi zikhona zona zogana bani kungani kube ngabi yizo ezigana lamakhehla la uma ngabe lamakhehla la egana izingane amakhosana la amaNazaretha azogana ubani ngoba phela amakhosazana asegana amakhehla bafowethu yekelani ukudlala ngezingane ngoba zingenamkhulumeli ngiyaphinda futhi angisho ukuthi kuyekeni
Into vele seniqalile ukuyenza kodwa ikwenzeni nazi ukuthi ku wrong nani nina abazali enivuma nini ukwenza lokho. Cabanga umntanakho ayogana umuntu onezingane ezilingana nawe wena mzali wakhe. Ikuphi ingqondo lapho? Ngenxa nje ukuthi ufuna amalobolo, ngenxa nje ukuthi ufuna imali. Awunandaba nenjabulo yomntanakho. Lo muntu omganisa nalo muntu lo umxhiliba nje umdodovu wekhehlo osulengele ethuneni. Uyamgana lo mntwana una 20 mayena 23 lo mxhiliba lo uyadlula emhlabeni lo mntwana usewumfelokazi eneminyaka ewu23. Hayi bafowethu ngeke. Kuyazila lo mntwana uzila unyaka wonke. Uyabuya lapho mayiqeda ukuzila sekumele azolwela amafa nentanga kamamakhe nentanga kababakhe. Laba abantwana laba abathi step mother kuye abadala kunaye abalingana nabazali bakhe. Kanti kuphi injabulo yalo mntwana? Lo mntwana injabulo uyithola nini? Ngenxa nje yabazali abalambile abangakwazi ukwamukela isimo sabo ukuthi cha thina asikakabi right empilweni. Babekezele nabo ukuthi ngelinye ilanga uNkulunkulu uyoyishintsha nabo impilo zabo. Hayi bafowethu ngeke. Kudlalwa ngezingane la. Hayi kudlalwa ngezingane la. Ake nibheke phela into niyibhekisise ningabantu abadala. Uyithathe nje into uyibhekise ngakuwe ukuthi ubaba wakho wena njengoba una 50 nje afika ubaba wakho ona 70 ekulethela ingane ena 22 ena 23 athi seku step mother wakho sekuma wakho ungazizwa unjani? Asiwakhulumeni amaqiniso bafowethu. Sizonde mangabe siyazondwa kulungile. Kodwa sizondweni iqiniso selikhulumile. Angithi yabona. Zingaki izingane eziganile khona lapho kuma Nazareth zagana wona lawo makhehla ezilaqaziwe namhlanje ezinemlanjwana zizalela imlanjwana ekhaya zinamavezandlebe ngoba ithe ingane isibona ukuthi angeke ngimele mina indaba yaleli khehla. Nkosi yami yavele yaphuma ngaphandle yayolanda ivezandlebe yabuya yagqokisa lona leli khehla leli jazi ngoba ingane isibone kahle ukuthi umthwalo phela lo mina ngeke ngimele lento. Cha ingane zakwethu sizondeni nje ngoba nisizonda bafowethu kodwa nje iqiniso sizolikhuluma sizolibeka njengoba linjalo. Hayi sizolibeka nje iqiniso njengoba linjalo. Nisongele mangabe nasisongela kulungile kodwa nje bafowethu into mangabe ibheda iyabheda. Asisi ukuthi abantu abadala abangayithathi izingane ezincane kodwa sithi abantu abadala abangadlali ngezingane ezincane. Saphinda futhi uma nina nishada lamakhosazana niyimxhiliba nimdodovu yamakhehla amakhosana wona azogana obani. Vumani ukuthi phela amakhosana waganwe izaguga lezi zakhona abafelokazi laba bakhona la bamaNazaretha. Sibone ukuthi nineqiniso ngempela yini. Inkosana ena 21 ayiganisa gugu esina 65 esina 70 years. Sibone ukuthi ngempela niseqinisweni. Kungani amakhehla kufanele agane izingane ezincane kodwa izaguga amakhehla kufanele aganwe izingane ezincane izaguga zingagana amakhosana. Kungani kungabi njalo bafowethu? Bafowethu ake nibe neqiniso nje umuntu ube neqiniso nje ukukhuluma iqiniso sengathi uyafa kanti usaphila. Ake silimele nje iqiniso noma libaba. Yebo iqiniso linzima leyababa kodwa liyamkhulula umuntu ekugcineni. Nkosi yomsinibusise wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin.